Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kwenze njani mangabe utshela intombazane ukuthi uyayithanda bese yona ithi isazocabanga? Well, kukhona umjita-ke obhekene naleso simo. Kusho ukuthi utshela intombazane ukuthi uyayithanda, yathi intombazane isazocabanga. So-ke ungibhalelile-ke umjita ku-Facebook, wathi, mfowethu kade ngikhiphe enye nje intokazi nge-weekend engiyifunayo. Yabona mfowethu wenze kahle wayikhipha le ntombazane eyifunayo ngoba ngihlezi ngisho ngithi musukulo uchitha isikhathi esiningi efonini, ulo ukhuluma into engayindawo, yabo. Ushaya ama-jokes efonini, ukhuluma ingxoxo engayindawo. Hlela usuku nentombazane ukuze nizobonana, nibonde, nazane kangcono. Ngoba bona bafani nathi, bahlukile kuthina. Thina sibuka ukubona emgaqweni intombazane uthando lwakhe-ke masinye sesiyakuthanda. Kanti bona uthando lwakhe kancane kancane kancane. So-ke ukuze ulakhe nawe uthando nentombazane kumele nibe ndawonye nibonde nazane kangcono, yabo. So wenze kahle wayikhipha le ntombazane ukuze phela nawe uzozakhela amathuba ukuthi ibe nothando lwakho. So-ke uyaqhubeka umfowethu uthi sihlale kamnandi nayo ngoba bengizama ngayo yonke indlela ukuyijabulisa. Yabona mfowethu ngokuzayo ngifuna isuse lento ekhanda ukuthi ufuna ukuyijabulisa intombazane. Yabona ngoba uma ungabubeke leyo nto ugcina sekuwena okhuluma kakhulu manje mabe uhleli nayo intombazane. Gcina sekuwena okhuluma kakhulu, gcina kuwena ozivezile kakhulu ukuthi umuntu kanjani. Thothi intombazane ekupheleni kosuku awuyazi yona ukuthi umuntu kanjani. Okuyinto e-wrong ngoba abantu besifazane abakhuluma kakhulu. So mangabe umjito usukhuluma kakhulu okwazi ukuthi wenzise kumuntu wesifazane. So-ke wena kumele kube wena onamandla engxoxweni. So-ke uba kanjani namandla engxoxweni mangabe uhleli nentombazane? Uba namandla ngokuthi uyibuze imibuzo. Yabona umuntu ophethe ingxoxo ebantwini abawu-2 abakhulumayo yilo obuza imibuzo, yabo. Lo ochazayo akayiphethe ingxoxo, but lo obuza imibuzo uyena osuke ephethe ingxoxo. So-ke nawe njengomuntu wesilisa kumele uyiphathe ingxoxo mangabe uhleli nentombazane ukuze phela uzoyazi ukuthi inhlobo enjani, ingabe kufanele wena noma cha. Ngoba mfethu ngiyakutshela kuwona wonke amantombazane la ngaphandle azokuchaza, yabo. Amanye uyonika ikhanda uwachithe kanjani. So-ke kumele ekugcineni kosuku masenihlukene udecide wena ukuthi cha iyakuchaza intokazi noma cha. So-ke hayi ukuthi wena manje sekumele ukhulume kakhulu yona ikhulume kancane. Inikeze ithuba ingane uyibuza imibuzo phela hayi nawe ukuthi uzobuza imibuzo engathi uyi-robot, yabo. Ubuza imibuzo esangxoxo, ube light, ikhombise ngathi umjito okhululekile oyihlekelayo, yabo. Ungazwani nenkinga oyithandayo, yabo. Uma ngabe wenze njalo mfowethu izochazeka ingane. So-ke uyaqhubeka-ke umfowethu uthi-ke kube sekufika isikhathi la ngiyitshela khona ukuthi ngiyayithanda. Ivele yathi isazocabanga angilinde. Sekuphela isonto manje, lutho impendulo yami. Ngenze njani ndoda? Yabona mfethu iphutho lenzile mina ngizokutshela. Iphutho lenzile ukuthi utatazelile. Wajaha ukuyitshela ingane ukuthi ayithanda. Njoba ngichaza ukuthi labantu uthanda ukubona lakhe kancane kancane. Wena nje into engemele uyenze ukuthi umkhombise noma umkhiphe bese uyamkhombisa ukuthi umjito okhululekile. Liyakheka kancane kancane uthanda ukubona, yabo. Abafani nathi. Next time mfethu ungatatazeli ubukubona ingane usuyayithanda because lapho izokutshela ukuthi isazocabanga. Yabo nje obithi isazocabanga ileyo ngane igcwele ngawe, but ngoba utatazelile kahlahle ibikutshela ukuthi musu ukutatazela ngisafuna ukwazi ukuthi umuntu onjani, yabo. Ingakho ithi isazocabanga. Ukube ayifuni le ngane bizokutshela kahle ukuthi cha, yabo. Mhlawumbe ikutshela inendoda yayo noma ikutshela ukuthi ngeke ikwazi. So but ithe isazocabanga okusho ukuthi igcwele ngawo, but wena ngoba utatazelile isafuna ukuthi nithole ithuba lokuthi nazane nobabili, yabo. Nibonde ikubona ukuthi umjito onjani, yabo. Ingakho ithe isazocabanga. So-ke mfethu wena into ozoyenza futhi into engiyibonayo la kuwena uthi sekuphela isonto manje lutho impendulo yami, okusho ukuthi umjito ongakwazi ukulinda, yabo. Uma ngabe ungakwazi ukulinda uyithizwe uzoba senkingeni ngoba uyohlezi utatazela, yabo. Amantombazane uma ngabe umjito ongakwazi ukulinda uba senkingeni ngoba ayakubona ukuthi wena akwazi ukulinda and uyothatha iy'nqumo uhluleke ukulinda, yabo. Uthatha iy'nqumo ey'bhedayo ngoba uhluleke ukulinda. So kubalulekile ukuthi ukwazi ukulinda, yabo. So-ke mfethu into ozoyenza la wena ngifuna ukuthi mangabe usukhuluma nale ngane uphinde uhlele olunye usuku lokuthi nibonana ukuze wandise amathuba akho ukuthi kwakheke uthando kuyona le ngane, yabo. Uzohlela usuku ungaspendi isikhathi esiningi efonini
njengomuntu ongenampilo, yabo. Abantu abangenampilo bayabhoreka. Umuntu angene efonini akhulume nawo wonke umuntu, aqale ingxoxo nawo wonke umuntu, yabo, ngoba ubhorekile. So-ke nawe angifuni ube umjito kanjalo obhorekayo, uhambe uyokhuluma nawo wonke umuntu efonini, yabo. So-ke wena uzokhombisa ukuba nempilo, ube nezinto ofuna ukuzi-achieve empilweni, ngokuthi uma ngabe ukhuluma nale ngane uzama ukuhlela usuku, yabo, lokuthi nibonane, ukuze nizobhonda mfowethu. Ingane izokwazi ukuthi ikukhumbule, yabo. Uma ngabe ungekho duze kwayo, izokwazi ukuthi ikukhumbule, ifake i-airtime bese iyakufonela, yabo. Amajita amaningi awafonelwa la ngaphandle ngoba ahlezi efona, ahlezi WhatsApp. So-ke ingane iyazi vele ukuthi hawu, ngizoyifakelani i-airtime ngimfonele, ngimoshe imali yami ngoba vele uzofona. So-ke wena into engifuna uyenze ukuthi uhlele usuku futhi nayo le ngane, ungaspendi isikhathi esiningi efonini, uhlele usuku nibonane ukuze uzokwakha lolu thando kuyona intombazane. So mfethu, ngiyathemba ukuthi uyawuzwa lo myalezo. So uma ngabe uzwa-ke mfethu, into encane ongayenza ukuthi usubscribe kule channel, uma unayo i-Gmail account, because mina nawe mfethu kusakuningi kumele sibonisane kuyona, siqhubeke sephambili. Shabu.